Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 160,000 subs. Welcome to Amavenza TV. It's the World Cup qualifiers. Bafana 0, Zimbabwe 0. I'm joined by friend my brother Kamabanu Phuma kuphi. Sikho amnguni ngiqhamuka la eDurban. Ukhala ngani bhuti? Ngikhala ngo-Opus mfethu. Opus bengakhahleli. Udlale lonke ibhola. Beyashuthi. Yabona makushobe khona umbatha lapha uMathalente. Ngabe siwine 2. Amathuba lengabe bekhahlela kona lo aqale phansi aphasela umdawu eceleni. Engabe uyakhahlela lo Opus. Bengakhahleli Opus. Kanti belithola ithuba lokukhahlela nomkwela bebemmaka. Bamazi umkwena usuyakhahlela. So bese liqerisesa bamaka. But Opus bebehlezi bamlekile. Engakhahlela. Ya kodwa ke mfethu uMaster Chef hayi ke sebenze kakhulu mfethu wenze konke mfethu wenze konke Asicela nizandla. ngabe lona igoli kuphela bafethu ngabe lona ya but uMathalente kuphela mfethu engibone short lapha idlalile bafethu bafana kusayiwinanga kodwa idlale kakhulu bafethu Thank you njaya.